أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. وقال تعالى في القرآن المجيد: حسبنا الله ونعم الوكيل. Ngicela u-Allah angivikele kusathane ongathandwa. Egameni lika-Allah onomusa onesihawu. Ma-Afrika mahle, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ukuthula kube kini nonke nomusa nezibuso zikaMdali zibe nani. Bafowethu, u-Allah uma ngabe esitshela kwi-Quran, subhanallah, u-Allah uthi ngintshela le yitori nini nicabanga ukuthi yitori ukuze nijule ngale yitori lezi. Subhanallah, la ngikhulume ngama-supplications noma ngama-duas noma ngezicelo noma ngemkhuleko yezithunywa zika-Allah ezimbili ezahlukene, lapho u-Allah efundisa mina nawe ukuthi mangabe sesibhekene nobunzima noma ngabe ubunzima obunjani. Subhanallah, noma ngabe ubunzima obunjani, u-Allah uthini? Uthi ngizonithesta. Alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. U-Allah uthi ngidale ini impilo, ngadala nokufa ukuthi nginivivinye ngakho, ngibone ukuthi obani phakathi kwenu abazodlula abanye ngokwenza izenzo ezinhle. Subhanallah, kwelinye ivesi eQur'an u-Allah uyasibalela ukuthi uzosivivinya ngani. U-Allah uthi walanabluwannakum bishay, ngizokuthesta ngayo yonke into. Ayikho into engeke ngikuvivinye ngayo, ngizokuvivinya ngayo yonke into. Minal khawf, ngizokuvivinya ngokwesaba. Wal ju', ngizokuvivinya ngendlala. Wa naqsim minal amwali, kuzophela imali. Subhanallah. Wal anfus, impilo zenu ngizolivivinya ngani ngeimpilo zenu. Wathamarat, kuzophela izithelo endlini, kuyophela yonke into endlini. Allah ushilo akasifihlele ukuthi uyosivivinya. Wabashiri sabirin, kodwa indaba ezimnandi kulabo bantu labo ukuthi mangabe zonke lezi zinto lezi zenzeka bona bathini? Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Bazobekezela, babekezelele zonke izimo umdali abafaka kuzo ebavivinya. Bona bathini? Bathi vele bekungekhona kwethu, seza singenalutho emhlabeni, kusobala futhi siyobuyela singenalutho. Yonke into esinayo into esiyiboleke umdali wethu, umnikazi wayo yonke into. Abantu abami enginabo, abazali bami, abangani bami, umphakathi engiphila nawo, ama-Muslim brothers and sisters engiphila nabo, bonke u-Allah ungibolekile, kwanami ubabolekile mina. U-Allah mangabe seyithatha into yakhe kulungile. Subhanallah. Lalelake lamaduas amabili engikhuluma ngawo. Ngizoqala ngedua kaNabi Yunus alayhi salatu wasalam, uJona esezibilini zenhlanzi, ephakathi kweinhlobo ezintathu zobumnyama, aphelile amaqhinga, kuphelile ukuhlakanipha, ayisekho into angayenza. Ubumnyama bokuqala, isisu senhlanzi le aphakathi kwayo ezibilini zayo. Ubumnyama besibili, uhaqwe ulwandle ngoba iphakathi olwandle ubumnyama besibili. Ubumnyama besithathu, ubumnyama bomkhathi bokukhanya, obumnyama njengoba kumnyama kumanje ilanga selishonile. Aphelile amaqhinga, kuphelile ukwazi, kuphelile ukuhlakanipha. Wathi mangabe bona ukuthi manje umasiza kasekho, wakhumbula ukuthi ukhona ekungafenanga ngilahla ithemba lami kuye. Umhlengi wami ukhona munye, ubani? La ilaha illa anta. O Allah, akekho omunye onelungelo lokukhonzwa ngaphandle kwakho. Subhanaka, o Allah, inkazimulo ifanele wena. Inni kuntu minadh-dhalimin, mina ngingomunye wezoni. Uzineke, uzehlise, uzinikele kumdali wakho, usivume isono sakho.
Yizwa ukuthi umdali uthini. Uthi umdali ukube uNabi Yunus uJona akazange awusho lo mkhuleko lo esezibilini zenhlanzi uthi Allah ipunishment yakhe, cabanga isithunywa sakhe, wayezohlala lapho eswini senhlanzi kuze kufike ilanga lokuvuka ekufeni, ilanga lokwahlulelwa. Lento ifundisa mina nawe mfowethu ukuthi lobubi lobu wena obenzayo, uma ngabe ungafuni ukubiyeka, ungafuni ucela umdali ukuthi akukhiphe kuleyo nkinga leyo obhekene nayo wena, uma ungacelanga umdali, ungabhekisanga kumdali, uyohlala unaleyo nkinga leyo kuze kube phakade, kuze kufike ilanga lakho lokuthi uyadlula emhlabeni. Ngeke umdali asishintshe leso simo uma wena ungazimiselanga ukushintsha, ucele yena ukuthi asishintshe leso simo. Idua yesibili kaNabi Ibrahim alayhi salatu wasalam mangabe bemphosela emlilweni ngenxa yokuthi abafuni iqiniso, ubaba wakhe usemjikele, isizwe sakubo sonke sesimjikele simphendukele, sebemphose emlilweni. Wabona ukuthi manje umasiza akasekho, munye kuphela manje umhlengi wakhe, munye kuphela umvikeli wakhe, uAllah subhanahu wa ta'ala. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. uAllah unganele, uyena umvikeli wami weqiniso, akekho omunye ongangisiza ngaphandle kaAllah subhanahu wa ta'ala. Siyazi sonke bafowethu uAllah ekhuluma nomlilo lo uIbrahim alayhi salatu wasalam abamphosele kuwo, subhanallah, qulna ya nar, uAllah uthi ngakhuluma nomlilo, ngayitshela umlilo. uAllah wakhuluma nomlilo odalo uAllah umlilo, subhanallah, kuni bikhul, phola mlilo, phola mlilo, barda, phola mlilo, uwenza ukuthi uIbrahim ajabule, uphole. Ngiyakutshela mina mlilo odalwe yimi ngithi phola, zehlise, ungilalele, uphole. Wasalaman ala Ibrahim, wenze uIbrahim azizwe enokuthula, ezizwe enentokozo, ezizwe ejabulile. So my brother, my sister, these are the two duas engikufundisa wona ukuthi noma ngabe unenkinga yipi obhekene nayo, tshela umdali wakho ukuthi oh Allah, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Akekho onelungelo lokukhonza ngaphandle kwakho oh Allah, mina ngiyavuma, ngiyazinikela kuwe ukuthi mina ngiyisoni, wena kuphela ungangikhipha kule nkinga engibhekene nayo. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Oh Allah, wena unganele, uwena umvikeli wami, akekho futhi omunye ungangivikela ngaphandle kwakho. Sengathi umdala ngasivula amehlo, asivule ingqondo, enze ukuthi sihlale sithembele kuye ngaso sonke isikhathi. Wa akhir dawana alhamdulillahi rabbil alamin.